I'm not sure if this is human nature or what, because it also happened to me. By the time you reach grade 12, you probably hate school. I guess to you, a school is something that sucks children's happiness out of life. Wow, that sounds negative. But one method that makes both teachers and learners happy is knowing the children by their names and calling them by their names, many as they are. At least that is controllable. It's a variable that a teacher can control, because there are variables at school that a teacher may not necessarily be able to control because of the SMT or the management. And these variables in white paper number 6 are regarded as barriers, and they are broken windows, broken doors, dilapidated buildings, lack of sporting facilities. Let me end here, because if I continue, then I'll be running a workshop. Here I am teaching. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa isizinda. Senza ingxenye yesithathu eyaziwa ngokuthi isimo senhlalo. Siyenza embhalweni wobuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna, obhalwe nguNakanjani Sibiya. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, new and old subscribers alike, even our visitors. Please stay here. This is your new home. You will never regret. Ngaphambi kokuthi siqalise, ake sibukeze okulandelayo. Nami ngibuyelile phela emanothini ami, ngabona ukuthi khona okusalile okuncane. Yilokho okulandelayo. Khumbula-ke, sitheni ngenkathi senza indikimba? Sithe kukhona uthando lapho umuntu azikhetha yena njengomhlengi. Saphinde sathi kukhona uthando phakathi kwabantu besilisa nabesifazane. Ake siboneke. Uthando phakathi kukaMahlengi noXolani uthando olungavumelekile. Yebo, luphakathi komuntu wesilisa nowesifazane, kodwa aluvumelekile ngoba uXolani ushadile. Okwesibili, uMahlengi unesoka ogama lalo linguNdumiso. NgesiNgisi lolu thando silubiza ngokuthi phecelezi yi-forbidden love. Lukhona futhi uthando phakathi kukaNontobeko noNkululeko. Lolu uthando phakathi komuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Kodwa lolo thando lolo uthando olwakheke masishane ngemuva kokuba umuntu thizeni, njengoNontobeko nje, ehlukene nomuntu amkhonzile amthanda kakhulu. Vama yalolu thando olubizwa ngokuthiwa phecelezi ngesiNgisi yi-rebound noma yi-rebound love. Luhlala isikhathi eside, lusheshe luchitheke. Uyele embhalweni wobuciko. uNontobeko wayesesibhedlela, uNkululeko afika nsuku zonke. uNontobeko waphuma esibhedlela, wathi uma eqeda ukuphuma wayefletini lakhe. uNkululeko amphathela ongcamnce insuku zonke, wagcina eseshela. uNontobeko akasitholanga isikhathi sokuba akhale aze abhodle, kundlule lento ayeyizwa, lemizwa akwazi ukuthi ayidlulise. Akasitholanga isikhathi ngoba uNkululeko ubesela. Yisiphi-ke isifundo esisitholayo lapho? Yimuphi umyalezo odluliswa umbhali? Ingabe umbhali ubehloseni ngokusixoxela mayelana nothando lukaNontobeko kanye noNkululeko? Umbhali ubeqonde ukuthi
asiqwashise ekutheni lo nhlobo yothando noma lolu thando olwakheka phakathi kukaNontobeko noNkululeko lwasheshe lwakheka uNontobeko engakabhodli. Ngakho-ke siboyiqaphela into enjengaleyo, simazi lo muntu esimeshelayo, simazi lo muntu oseshelayo ukuthi naye akasheli ngoba aliwe emuva. Nami angizukumqoma lo muntu ongishelayo manje ngoba ngisanezinkinga engizithwele emahlombe. Bheka-ke ukuphela kwalolo thando kwasho ukuphuma komphefumulo. Ilokho kanye umbhali aqonde ukusiqwashisa kuko. Yilokho kanye umbhali afuna ukusilayezela ukuba singakwenzi. Yilokho kanye umbhali abekuhlosile. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje ngizokuma lapha. Siyoqhubeka ngelinye ilanga uma ngabe kukhona la ngifuna ukuthasisela khona. Emzimbeni wale eseyi yethu emayelana nesizinda, into esingakaxoxi ngayo yisimo senhlalo. Isimo senhlalo, isimo sabalingiswa. Kungenzeka abalingiswa sibathole bejabule, kungenzeka futhi sibathole bengajabule. Uma bejabule sithi isimo sihle, uma bengajabule sithi isimo asisihle. Umhlengi Ngidi ujabulile ngaphakathi. Sihle isimo, usezokhululeka. Kodwa uma umbheka ngaphandle akajabulile, uhwabhekile, amehlo abomvu, aphinde ashone phakathi, ubuso bakhe bubhalwe ukukhathazeka, abuchachambile njengasemhleni, emzimbeni ushayekile, ubuthongo akasabazi kanti nokudla akasadli kahle. Njengoba ekhathazekile nje, chaza ukuthi isimo asisihle. Senziwa yini ukuthi singabi sihle? Yingoba ekhathazekile ukuthi uyomtshela kanjani uNontobeko indaba yokuthi usefuna ukushintsha ubulili bakhe. Uthando lwakhe naye noNontobeko luyaphela ngalolo suku. Ukhathazekile ukuthi uyomtshela kanjani uyise egcilima ngoba phela uyise ulindele lukhulu kuyena, ulindele ukuthi kube nomalukazana. Uyakhala uNontobeko ngemuva kokwaliwa, ukhihla isililo sikaNandi esaphelezela umhlengi waze wayongena ekheshini. Bayaxabana oNgidi nomhlengi ngenkathi umhlengi esetshela uyise ethi, "I am gay." uNgidi uthi, "Yini lena ongenza yona mhlengi? Yini lena ongihlolela yona?" Lesi simo esingesihle saphetha ngokuba umhlengi axoshwe ekhaya, kuthiwe angaphindi alibhade unyawo lwakhe lapho. Umconjwana wakhe asuyuphinde ubonwe kuleyo ndawo. Uxolani Mpanza uNovalo, uzwa lumuthi thwansu. Kade kwagcina ukumenza lokho. Lolu valo akulona olwentukuthelo, uvalo lokugajwa uthando, uvalo esingathi lumnandi, uvalo lokuthanda umuntu othile. Ngakho-ke la isimo sihle na kanjani azijube uXolani ukuba ayoyikhulumisa le ntokazi esimkhangile. Banikezane amakhadi emininingwane kube njeyana uXolani eyiqolozele emehlweni intombazane ize ibe namahloni. Cha, isimo sihle.
luyamushaya uvalo uXolani. Lolu uvalo lokwesaba. Umbhali aze athi kwakuthi akashayeke phansi uXolani ngenkathi esethinta unkosikazi wakhe emtshela ukuthi namuhla kungenzeka angasheshe abuye. Usekhohlwe nephoyinti alenzile lokuba namhlanje bazohamba yena nezingane zabo baye emcimbini thizeni. Imibuzo kaLungile mibi. Ubuza uXolani ukuthi useyaphuza yini. Uphinda mbuza ukuthi useqonyiwe yini. uXolani akhamise ajuluke ubala. Isimo asisihle. Sihle isimo kwaMahlengi. Bayancokola. Kuphuzwa nogologo iJameson okuyi-whisky. uMahlengi uyabhema ngendlela uXolani athatheke ngayo. Uze akenyanye kanti uyakwenyanya ukubhema komuntu wesifazane. Nange sebuyele ekhaya. Isimo asisihle neze. Okokuqala akakufuni ukudla. Lokho kumangalise uLungile onkosikazi wakhe ukuthi njenganini angadli uma ebuya emsebenzini. Unuka utshwala, unuka amakha i-red door. Umbhali usethulela isimo sikaManqobangidi esingesihle. Usethula ngokusebenzisa isu lokujeqeza emuva lapho uManqoba ekhumbula khona ngosuku atshelwa nguMhlengi ukuthi ugay. Umbhali uphinde asethulele isu lokujeqeza emuva ngenkathi uNkululeko eshayela enqekuzisa ikhanda emamatheka ngoba kusasa amaphupho akhe onke ayezofezeka amayelana nesithandwa sakhe uNontobeko. Simbona esekhumbula indlela abahlangana ngayo. Isimo sihle. Siyaguquka-ke isimo ngemuva kokuba esethole ucingo oluvela kuNontobeko. uNontobeko uzwakala njengomuntu okhathazekile. Nangempela babonane njengokucela kukaNontobeko. uNontobeko athi kuyabheda Nkululeko. Mina ngisabambelele kuMhlengi. Sibe sibi isimo ngoba bobabili bayakhala. Uyehluleka ukulala uXolani. Engqondweni yakhe kugqame isithombe sikaMahlengi. Unkosikazi uyambuza ukuthi awulele nje ucabangani. Alale aphuphe uMahlengi. Sishube isimo. Phela ubani nje ongavuma ukuthi umyeni wakhe akhale ngomunye umuntu wesifazane ephusheni lakhe. uMahlengi uhlezi noNdumiso oyisoka lakhe kodwa ucabanga uXolani. Yasola uNdumiso uze uyambuza ukuthi why are you absent-minded? Athukuthele uNdumiso aphafuze ugwayi awuthuntuthele kukhaphethi kaMahlengi kunokuba awuthuntuthele esitsheni somlotha. Kusenjalo kungena ucingo lukaXolani. Lokho kumkhathaze kakhulu uNdumiso. Sibi isimo. Siphinde senziwe ukuthi ngenkathi sebeqabulana uMahlengi enze lokho okungajwayelekile. Abuze uNdumiso, you always close your eyes when we kiss, but today. Ngendlela ahamba ngayo uNdumiso kuyabonakala ukuthi okunguMahlengi kuyamkhakhabisa. Kuvula isicabha kakhulu. Athi esakhuluma uNdumiso bese kona ukuthi ubusuvalelisile kasithintane kusasa. Andwaze uMahlengi.
ecabanga uXolani. Aze athi, wo, angathini nje umntana womuntu, nokwenza engazange asho nokuthi uyangithanda. Useyazindwazela nje, usemthanda kakhulu lo Xolani ongameshelile nokumeshela. Sihle isimo ngoba umahlengi ngaphakathi uzizwa yazi efudumele, ewom. Uyakhala uNontobeko sendleleni eqonde eGcilima ukuyothungatha umhlengi. Batholane noNgidi, phela basosizini olufanayo. noNgidi akazi ukuthi umhlengi lona wanyamalala washonaphi, kanti naye nentombazane isifikile izomfuna. Kodwa ukufika kukaNontobeko kwaliletha ithemba. Uchaza ukuthi isimo saguquka kancane saba ngconywana. uNdumiso akajabule neze. Ucabanga ukuthi kukhona lona onyonyobela intombi yakhe uMahlengi. Uselula izinyawo uya kwaSibu, afike athole ithemba khona. Isimo siguquke kuleso sovalo nokwesaba lokuthi uzothathelwa intombi yakhe. Siguqulwa yini isimo? Siguqulwa indaba kaNgidi ohlala eGcilima ngasePort Shepstone, ovalela imali endlini. Lokho kwenze uNdumiso azindle ukuthi kungcono abuyele emuva ebugebengwini ayobamba uNgidi inkunzi. Ukutheleka kukaNontobeko kwaNgidi kwenza ukuba izinto zingabi mnandi phakathi kukaNgidi nesithandwa sakhe uNomalanga Ndlovu, ngoba phela uNgidi wakhohlwa ukuthi ubethena uzokhuluma noNomalanga balungise indaba yabakhongi ngoba ubesesophe ukuyolobola. Lokho kwenza ukuba uNomalanga acabange ukuthi uNgidi usethanda umhlengi kakhulu, ngakho-ke yena uzokwenza into elula nje, uzomala uNgidi. Isimo asisihle, uXolani ushaywa nguNdumiso ngenkathi ethi uyovakashela uMahlengi, uphethe ipitsa kanye nebhodlela lewayini. Kwachitheka kwalelo bhodlela lelo, isibhakela sidlangile, nezinhlamba kuyizona zodwa. Nangempela ahamba uNdumiso aye eGcilima ngaphambi kokuba ahambe atshele uMahlengi ukuthi usazothi shelele aye eSouth Coast. Ayimjabulisi neze leyo-ke uMahlengi, kodwa angafuni ukuthi aphumele obala ukuthi yini lena engamjabulisi. Agcine esethi kungenzeka ukuba uyobamba inkunzi ngalapho. Lingamjabulisi-ke lelo uNdumiso, kwazise ubenolaka. Aze athi ubozikhetha sithandwa izinto oncokola ngazo. Zihamba kahle izinto phakathi kukaMahlengi kanye noXolani. Bayathandana, bayakhiphana, bahambe bayothenga ufish kubenjeyana. Ngaleyo nkathi uXolani uvale ucingo, ushiye izingane zizodwa ekhaya. Lokho kwaba nomthelela kanye nomphumela omubi ngoba iy'ngane zakhe zagcina zishele endlini. Isimo sangaba sihle ngenkathi uLungile elila ekhalela iy'ngane zakhe. Uyajabula uMandla ngenkathi kufika uNgidi noNontobeko bezofuna umhlengi. Asisihle isimo,
uyakhala uNkululeko, umbhali uze athi ikhale indoda. Akumnandi kubo kaNkululeko, bayazama ukumduduza, bayamtshela ukuthi izwe kalimfele, bakhona bona, bayamthanda. Uyakuphika loko uNkululeko, uthi kaba yena uNontobeko usegcina ngokuzibulala azikhunge afe ujuqu. Isimo asisihle, uNomalanga usehlale ecabanga umhlengi, kuvele kucwebe izinyembezi emehlweni akhe, esecabanga ukuthi hawu aphela amaphupho, sengeke-ke manje awuthole umshado lo abewulindele uNgidi. Isimo asisihle, ngenkathi efika uNdumiso kwaNgidi esezobamba inkunzi, wabulala uNyambose. Umphakathi wonke wathinteka ngoba kwaba khona unkosikazi obona isidumbu sikaNyambose sidindilizile eduze kwesango. Nangu uNdumiso, isimo sihle, ubala imali uhlezi phezu kombhede. Kwafika amaphoyisa, kwaphela amaphupho, wabe uyaboshwa kanjalo uNdumiso. Ucetshwe nguZakithi. uZakithi akajabulanga ngenkathi eshaywa isidudla. Useyakhumbula nokho ukuthi kungenzeka ukuba umuntu ontshontshe wabulala uNyambose. Uxolo, umuntu ontshontshe imali wabulala uNyambose nguNdumiso, ngoba ngenkathi besuka eMagethi beqondise eThekwini, uNdumiso ubehamba enqapha indlela yonke, ehamba eqanganisa indlela yonke. Lokho kwamenza ukuba asole. KuNgidi nakuNontobeko kwaphela amaphupho, isimo asibanga sihle ngenkathi sebethola ukuthi umhlengi lona abebekade bemthungatha sonke lesikhathi, baze badinga nosizo lukaShezi ongumseshi nothungatha abantu abadukelene noma abalahlekile. Usaguquka waba ngumuntu wesifazane, nakumhlengi uqobo. Isimo asibanga sihle ngenkathi esequleka ebona uyise noNontobeko bethi memfu. NakuXolani imbala kwaphela amaphupho ngenkathi eze efulethini likaMahlengi ecabanga ukuthi bazoduduzana ngoba yena esevelelwe umshophi wokushona kwezingane zakhe. Akubanga njalo, wagcine esehlehla nyovane enziwa ukuthi isimo asisihle. Lo Mahlengi abezimisele ngaye ungumuntu wesilisa, ungumhlengi. Balingani bami nani bafundi, uma sengiqedile ukwenza njalo, bengizokweqa umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi isiphetho. Sonke siyazi ukuthi isiphetho uvo lomfundi. Ngakho-ke umfundi akahlale phansi abuyele ephepheni lakhe lombuzo ayobheka ukuthi lo mbuzo omayelana nesizinda ubuzwe kanjani. Imvama kuyaye kuthiwe ngabe umbhali uphumelele yini ukwethula isizinda. Uma ngabe kushiwo kanjalo, angaqalisa ngalolu hlobo: umbhali uphumelele ukwethula isizinda. Qhubeka-ke mfundi, usho ukuthi usho ngani. Ngiyabonga, nisale kahle, niyathandwa.